I'm not an apostle. It's an office that is apostolic. I'm a child of God. That's my name. Into ezophela ukuba umpostoli. Kodwa kuyaqhubeka. Ingakho ungaqhubeki uma ungabiza sacela umpostoli omkhulu wasemhlabeni Nkosi yami eze phambili nami sengiza ke sengumpostoli omkhulu sengeza la. No. Hayi kanjalo, not kanjalo, asambe kanjalo. Ngoba noma sikhipha igama amadimoni ngegama lika Jesu asisho ngegama lompostoli uJesu Kristu waseNazaretha igama likaMprofeti uJesu phuma Satan. No ngegama lika Jesu. Finish. So uma ngabe ingcezu zaNkulunkulu zibizwe ngezigaba zomsebenzi ozophela ongama scaffolds mase kuqedwe ukwakhiwa ayasuka ama scaffolds kodwa izitini azisuki zona. Ingakho kuthiwa kuzophela uprofeta kuphele yonke into nokuba uthisha nokuba yini kuzophela mase sinemizimba emisha sesihlangabeza uJesu. Manje akufanele ngiyitshele ngento ezophela lo ngithi. Hayi ngeke. Ma bethi nje socela umpostoli Mahlabeze phambili. Bahlombe ioffice. Mina ngila iceleni bona bahlombe ioffice. Mina ngapha iceleni ngigada ukuthi uma bengalihloniphi ngiqhubeke futhi ngikhonze. Ngoba ngiyayazi identity.